Leli qembu lithi indawo yasemngeni ingubufakazi balokho elizokwenza uma linikwe ithuba lokhola izwe. Leli qembu selokhu laphatha lo masipala kusuka ngoLwezi wonyaka ka-2021. Noma inkinga zisakhona isikhathi esifishane but ingqubekela phambili intuthuko iyabonakala izinto ezibeziphukile seziyalunga inkinga besinazo kuyabonakala ukuthi ziyalunga. So I think iyona into abantu abayifunayo ukuthi ukungenela kulento yentando yeningi ukusebenzisa amandla yokuvota ingaletha yini ushintsho. Abantu basemngeni benze njalo bathemba noma bakhethe ukufaka enye iqembu emandleni and manje sebeyabona ukuthi cha ukhona umehluko ngaphakathi kwalokho bekukhona nalokho okwamanje. I-DA ithi-ke isikulungela ukuhlenga eNingizimu Afrika. Siyamukeleka yonke indawo esihamba kuyona. Bengisempendle izolo, before that eMsinga, then Kloof, Port Shepstone, Jozini noma ulaphi nje. Kunento ezwakalayo emoyeni ukuthi abantu bayalifuna ushintsho, ithemba likhona, kune frustration ukuthi kade uhulumeni adlala ngathi and sinethuba lokushintsha isimo esifundazweni sakithi. Umhlahlandlela wezethembiso zokhetho we-DA unamaphuzu ayisikhombisa, kanti kuwona kukhona-ke elokuthuthukiswa komnotho kanye nelokwakha amathuba omsebenzi. Noma ulaphi nje KZN abantu bakhala ngamathuba omsebenzi, bakhala ukuthi amathuba amancane, and ikakhulukazi emadolobheni amancane amafemi ayadilizwa, ayavala, ayathutha. Lana eThekwini idolobha elikhulu kunazo zonke, izinto azihambi kahle, ingqalasizinda ayivumi ukuthi abantu bazotshala izimali lana. So into elibalulekile kunazo zonke ukuthi sikhulise umnotho ngokuletha abantu bazotshala imali, sisiza amabhizinisi ngokwenza kube lula ukuvula amabhizinisi nokuxhasa lamabhizinisi amancane asafufusa, and then ukulungisa ingqalasizinda zethu noma kuma amanzi, ugesi, imigwaqo, izitimela, ukuze umnotho ukhule nabantu bakwazi ukuphila kahle. I think ngokufishana okunye mangizokubeka yilento yobugebengu, i-crime. Sifuna ukwakha umbutho wamaphoyisa wesifundazwe anama-resources aphelele ukulwela nobugebengu nenkohlakalo. Ngokhetho lwango-2019 i-DA yaphuma isithathu ngamavoti angu-14.24%, ilandela i-IFP ngo-14.58%. Kanti ngo-2021 yasuswa i-IFP ekubeni iqembu eliphikisayo esifundazweni, kepha-ke yanqoba umngeni ngamavoti angu-9.4%.